Abalandeli be-channel sesichazela amaphupho, igama lami ngohlengiwe, isibongo ngohambothoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze lapha usuke uphupha ubona inkomo izala, mhlawumbe ngabe izala inkonyane noma izala amankonyane, noma ngabe kuthiwa imbuzi, uphuphe imbuzi izala izala izinyane, ukuthi ngabe kuchaza ukuthini-ke lokho. Ake ngiqale phinde futhi ngikhumbuze ukuthi isathini ngenkomo uma uyiphupha-ke. Uma uphupha inkomo, inkomo isuke ibika isimo semali ongase wena uzithole ukuba kuso, ube nayo, ube nemali ezongenela nje ekhaya lakho. Ngaleyo ndlela uma uyiphupha, abantu abakini abangasekho basuke bekutshengisa, bekukhombisa ukuthi wena ungase ube nemali. Kodwa inkomo uma imnyama isuke ikhomba isimo sabantu bakini abasuke befisa ukupha okuhle, bakuphe imali kobolwayo, kodwa basuke beletha nomyalezo ukuthi abageziwe noma abagezekile. Ngaleyo ndlela bazoveza isimo sokuthi siyafisa ukukusiza, kodwa sicela usigeze sikhumulele inzila ukuze sizokhanya, sibe ihlambuluko phezu kwakho, sikwazi ukukulekelela ngezimo osuke ubhekene nazo, kakhulukazi imali. Nakho-ke usuyayibona-ke inkomo izala izinyane. Ithini indaba yalapho-ke? Ithi kule mali le osuke usuyiphiwe abangasekho, bafuna ukunezezela ngokuthize okuzosuka phansi kancane kancane, kodwa kuyoze kube yinto enkulu, kuyoze kube futhi kufika ezingeni lemali elinganiseka kulena osuke unayo. Mase kuthi-ke njengoba uyibona leyo nkomo leyo izala, phela vele inkomo esuke izala inkonyana kusuke kuyinkomo yesifazane. Kuphinde kuthiweni-ke kuwena lapho, ngoba inkomo eyesifazane kuthiwa wena idlozi ligade wena elingabantu besimame. Lalela ngitshela, uma uphupha umuntu wesimame noma into noma uhlobo oluthize lesifazane, kusuke kungabantu labo abasuke bekhombisa isimo sokuba idlozi empilweni yakho, abakugadayo. Uma ukhala ubalisa, ufisa ukuthi ngathi ungathelwa lokhu, ngathi ungenza lokhu, mase bona bayakwazi ukukududuza, bakukhulumele edlozini ukuthi usibani bani udinga ukuthi bakukhulumele komkhulu bakho, bakucelise ukuze phela ungabe usukhala kakhulu usengasalungi, khaliswa usizi lokuthi akulunge kuwena empilweni yakho. Njengoba uwazi ukuthi umama uyena muntu okwazi ukugada ingane, uyena muntu futhi okwazi ukuba nokuthi abe nokudla okusuke kulula, kufanele idliwe ingane, ayincelise, ayigona, ayithulise, ayiduduze kangconywana kunalaba besilisa. Uma-ke uyiphuphile inkomo yesifazane izalo, kusho ukuthi wena kunemali enezelelwa kuwe, kunemali ozobe usuyithola ezoziphinda esimweni sakho sezimali. Uyinikwa leyo nto abantu abangabantu besifazane, abayidlozi lesifazane elibheke lagada wena ngezinsizi osuke ubhekene nazo ekhaya lakho. Angazi noma ngizama ukuchaza kuyazwakala yini, kodwa-ke siphinde siqhubeke siye lapha. Uzithola uphupha wena imbuzi. Nansi imbuzi uyayibona ephusheni, iyazihambela noma iyazala. Kubika ukuthini lokho kuwena-ke? Kubika isimo sokucelwa kwezinto ezifunakala phezu kwekhaya, ngoba kunamacala asuke evezwa abantu abangasekho kumele niwathethele abantu abangasekho. Kungani nakusho njalo? Yingoba imbuzi iyona nto ekwazi ukukhulumela ngayo yonke indlela, ngayo yonke into ongase ucabanga, iyona nto ekwazi ukukhulumela, ithethe icala emundenini womuntu, ibe ngumkhulumeli wakhe, athethe acele ngisho netethelelo ngayo, akwazi nokwenza umcimbi ngawo. Imbuzi uma uyibona isuke ikhomba isimo noma ukucelwa kwezinto ezithize, ukuthi bacelelwe amacala abo ukuthi bawaxoxa, athethelelwe, baxoliselwe emadlozini noma emndenini yabo abasuke bephila ngaphansi kwawo. Uma uyenzekile wayibona, kungaba uyibone nje isekhaya noma ingena ekhaya noma isesangweni, okusho ukuthi lapho sukutshengiswa ukuthi kunabantu bala ekhaya abangaphandle komuzi abafisa ungathi bangangeniswa ekhaya. Icala leyo ukulungisa isimo leso.
Uma futhi uphinde uyibona isegcekeni, ikhomba isimo esithize sokuthi lapha ekhaya ake nothi ngelinye ilanga nike nisebenzise phela imbuzi, nisicele nisiphe, nisinikele nabangasekho abasiphethe ukudla, ngoba maninika thina lokho kudla kuyathathwa kuyiswe kulaba abadala basuke yibona abaphethe imindeni. Ngaleyo ndlela uma uyibona ubokhumbula mntakaNkulunkulu ukuthi leyo nto ihambiselana nento evezwayo ukuthi lapha ekhaya sanezikweletu zokuthi imisebenzi ethize efanele nihlabe izimbuzi, ngoba izona ezithetha ini amacala edlozini okudlula ezinye zezilwane. Yebo, nazo ziyasebenza, kodwa iyona nto eyamiswa noma emiswa uNkulunkulu ukuthi iyolithetha icala phambi kwaNkulunkulu naphambi komndeni nasedlozini nje lonke lilonkana. Noma ngabe kuthiwa nixabene, niyazi ukuthi abanye bake bephume ngaphandle kubenzele lolo siko oluthize uma kukhona imbuzi. Iyona nto esuke ikwazi ukuthi ikwazi ukuthetha icala, ngoba iyakhala bakwethu, futhi ihlukanisile nenselo yayo. Kuningi engakusho-ke ngayo, kodwa nje ngiqonda ukuchaza ukuthi iyona silwane esikwazi ukuthetha icala lomuntu. Iyakwazi ukuthenga umphefumulo womuntu, kukhulunywe indaba yakhe. Imbuzi imele izono nezinto zonke zezinkinga zezingqinamba zekhaya, ikwazi ukulithwala lelo cala, noma phela ingenzanga lutho, kodwa ingoba yabekwa uNkulunkulu. Uma-ke wena usuyayiphupha-ke manje iyazala, izala izinyane. Isho ukuthini leyo nto kuwena? Ikhomba isimo samacala alapha ekhaya angalungiswa bakwethu, ukuthi kumele kulungiswe izinkinga zalapha ekhaya ngoba ziyaziziphinda. Kwabaphilile abangalungiselwanga, nezingane zakhona seziphinda amacala afanayo. Ngaleyo ndlela kusuke kukhomba ukuthi uma nimile ningawalungisa amacala, ayaziphinda, ayaqhubeka, awamile. Ngaleyo ndlela uma uyibona ubokwazi ukuthi fanele phela manje ulungiselela cala lokho ekwakhulunywa ngalo elinganakwanga umuntu. Fanele phela wenzele laba bantu basekhaya abadlula emhlabeni bengaphiwa muntu ukudla. Fanele wena kuphinde futhi wenzele nezingane lapha ekhaya izinsiko zakhona. Shuthi nje izinto zizonke ingaze izale, ngoba ima sizala asuke seziphinda amacala etakelana ndawonye bakwethu. Enye into engingayiqwashisa abantu abasuke bekwazile noma abasuke ephaketheni labo benakho, uma kuvela izinto emakhaya enu efanele nizenze, zenzeni, ngoba lezo zinto zigcina seziyimthwalo ezinganeni. Ingane iyakhula, ikhula ngaphansi kwezinkinga ezinkulu ezisele nabantu balapha ekhaya bengazilungisanga. Baphinde futhi nakanti njengoba isuke izele, isuke ithunywe neminye imisebenzi izofika iyenze lapha emhlabeni masiphila. Isizofika ukuthi nini eniphilayo mayikhuluma ithi akulungiswe lokhu ningakwenzi, leyo nto iyama bakwethu njengoba ningayenzi. Siyacela ukuthi umuntu noma umntwana mayebona ukuthi kunezikhalo asuke ekhala ngazo namaphupho, ngoba phela abantu bayatshela, zamani ukuthi nikulungise lokho kungaze kusale nengane, ngoba idlozi lifike likunikeze mude nje intambo, intambo ukuthi uzilengise wena, likunike nje kulunge, likunike nje ungabongi kwesinye isikhathi, likunike nje ungenzi imicimbi kwesinye isikhathi, ungenzi lutho nje wena, ungakhumbuli umuntu lapha ekhaya, awubenzeli abadlulile, awenzi lutho, uphila nje impilo ethandwa nguwena. Leyo nto leyo bakwethu ithi umuntu isikhathi esiningi, lento kakhulu iyenzeka, ethi umuntu isikhathini sakhe sephumile nasemsebenzini, mhlawumbe userithayile emsebenzini, ima eqala ezofuna ukulungisa izinto ngale mali lefana ngabe uhleli ngayo ekhaya manje, uyabona, qala efuna ukulungisa konke sekusala kungalungile. Omunye bamuphuce khona esezohamba kube ncane akuthola kunakade kuthola esaphila, esazihambela ngezinyawo zakhe, bese selehleli lapha phansi sekhulile umuntu uyikhehla, ima ekhumbula amacala ukuthi obani abenzeli ukuthi obani abenzeli. Manje leyo nto iyakhathaza. Zamani bafowethu ukuthi lokho nakho qala wenze ngakho. Uma uqale ngenkukhu wenze ngayo inkukhu leyo, uphinde futhi uphinde ngokulandela wenze ngayo, uzinezezele, ucele nje, ucele, uphinde futhi uzame ngelinye ilanga wenze imbuzi. Sobe seku-right-ke lapho. Uma wenze kanjalo kuzokulungela kanjalo.